Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili. Bazohlomula ngawe Insangu eMangwaneni. Kwethulwe Olwezindlu eMAKHABELENI. Kanti seyinkinga yemigwaqo eHammersdale. Izindaba ze1KZNTV zifundelwa ke nguSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Inkosi yesizwe saseMangwaneni eBergville enhlaneni likaMthaniya, Inkosi uMuzi Hlongwane, ithi kuyabajabulisa ukuthi isizwe sakhe sesizoba ingxenye abantu abazohlomula ngamathuba emisebenzi njengoba sekuzoba nesivuno sokuqala seNsangu nezodayiswa ngokusemthethweni emva komsebenzi oqale ngonyaka odlule. Lokhu kugqame njengoba kuyinyanga kwabulawa ngaye abantu abangama22 baseBergville nababelwela ukuthi umthunzi wenkukhu udayise ngokusemthethweni. Laba ke babulawela ke ePitoli ngonyaka u1957. Emva kweminyaka engama-66 kwabulawa kwanqunywa abantu basengobe eBergville ababulawele ejele iGosimampuru ngwabelwela ukuthi Insangu idayise ngokusemthethweni. Kumanje kusakhona imindeni ekhalayo ngokuthi yakhula kanzima yangalithola nethuba lokuthi yesikoleni ngenxa yokuthi kwabulawa obaba bayo. Umkhulu mina ngizange ngimbone baba nje ngimbonile ekhula ephila impilo enzima njengoba uze wahamba ngaye emhlabeni ephila impilo enzima kungekho izinto ezihlanganayo ngenxa yalabo abantu kulokuthiwa kufunakala ithambo khona umuntu ongekho ekhaya kufunakala ithambo ayikho into ehlanganayo kuze kube namanje. Ngiyajabula kakhulu uma bekhuluma ngako ukuthi fanele alando lamathambo ngoba sike saya khona sithi siwalanda futhi sakhupha abantu abarong ngalimala ke futhi emoyeni. Sengiyajabula ke manje mangabe sekuqhutshekwa kuthiwa bayalanda futhi labantu. Indawo yaseBergville isanda kuthola izitifiketi zokuthi idayisa umthunzi wezinkukhu ngokusemthethweni. Owe-project etshala umthunzi wezinkukhu uchaza kabanzi ngendlela abakhulisa ngawo lo mthunzi njengoba uzodayisa ngokusemthethweni. Sibe sesilwaletha lemasayiti mefika lemasayiti ngespace swafida ngezinto swafaka ngo-calcium nitrates, ama-chemicals noma ama-fertilizers esosebenzisa o-calcium nitrates, o-magnesium nitrates no-spliff. So kunama-grams esiwakalayo. For ispliff sisebenzisa o-45 gram ebese lamanye o-calcium nitrates no-magnesium sibe sisebenzisa o-15 gram. Owani labo o-calcium nitrates abakulekelela ukuthi Insangu ikhule kahle nokuthi elungise umhlabathi wethu lesitshala kuwona. Lama chemicals esosebenzisa siwa mixa nawo amanzi la ngikhuluma ngabe bese kuna something esisebenzisa esibiza nge-pH okukala ukuthi ngabe leso sikali sikudinga ekudleni silokhuza sikhona ngesinele ngempela yini. Uma ngabe kuthi kanjani siyabothi inengakhulu kuna something chemical enye sisebenzisa esibiza nge-pH down ukwehlisa ukudla mabe sekukunenga kakhulu akusho ukuthi bese edamanzi kodwa sisebenzisa lo chemical ngoba nalo chemical kunama nutrients ewa-eda esitshalweni. Uma bese sivuna sizozala sifese ikhathe soyibhusha ngesimo sokuthi izinto eziningi zokusebenza sikabi nazo kwamanje but sofese ibhusha bese sigcina for 2 weeks kukudown noma kwendlini eminyama so that izokwazi ukuthi iyoma ibe ready for a market. Inkosi yaseMangwaneni isukutshala kweNsangu endaweni yayo nezodayisa ngenhloso yokusiza nasekulapheni kuyajabulisa kodwa uyafisa ukuthi kubhekeleleke ngamathuba angcono imndeni okuyiyona yalahlekelwa. Siyafisa ukuthi ngempela njengoba bekuyakwenzeka singakhulumeka nge-TRC sikhuluma ngento endala kodwa siyafisa ukuthi uhulumeni wethu okhona njengamanje njengoba kuhulumeni wabantu abamnyama ke uzama ukuthi leyo mndeni okwenzeka lokho okwenzeka okubuhlungu kangaka nanjengesizwe ke uzama ukuthi bancephezele ngokuthile bakwazi ukuthola nabo ukusula inyembezi nanokuthi nje bazama ukuthi mhlambe uhulumeni wethu abheke ukuthi ngoba le ndawo kungezwe ukuvakasha angeke cooperatives bebe nama cooperatives abaxhasa kubonakala ukuthi mhlambe bangasizakala kanjani ngoba la mawubheka la eBergville eMangwaneni akukho ngisho yodwa ifem akukho ngisho ifactory izinto ezikhona khona amahotela nawo aqasha abantu bangaphandle abasuka ko Free State abasuka ko Durban abasuka ko Joburg but abantu bala balambile abanalutho. Umasipala uKhahlamba ubese ubungaza usuku lwamalungelo ngokwenza isikhumbuzo somndeni yalahlekelwa nalabantu abalahlekelwa impilo zabo njengoba kumanje useyinhlelweni zokulanda icubu zamathambo wabo ePretoria uzoyingcwaba kwabusha kule ndawo. Saqala ukumba saya samba
sambe endaweni errong sase sigcina ke luhlehlo uhlelo kwayofunwa umuntu owayesebenza khona eminyakeni ewu30 edlule usetholakele wayesephuma nemap eseyiqondile sesiwaqonda kahle kamangcwaba ukuthi akuphi ase hlonziwe ukuthi akuphi lokho sekusitshela ukuthi ke masiqeda lo mcimbi lomgubho sesiyabuyela ke sesiyobalanda njengoba nizoyibona nesite esesihlelile laba bazothi mabebuya bese bebekwa khona. Umcimbi udle imali lengasila ku800,000 noma randi kanti ukutshala kwensangu wona kwaxhaswa ngo1.2 million kwadala amathuba emisebenzi angama20. Kude bohosbisi kibika ngisokhahlamba eBergville. Kuloko zinhlanzi ethemba kubantu abakhela indawo yasemakhabeleni ngaphansi kamasipala wasemvoti maphakathi nelikaMthaniya njengoba kumnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal wethula uhlelo lokwakhiwa kwezindlu kule ndawo. Lolu uhlelo ke kulindeleke ukuba ke lihlomlise abantu abaningi kanti ke lethulwe ezinkundleni zemidlalo kwagcothoyi emakhabeleni. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uNtuthuko Mahlaba uhambele indawo yasemakhabeleni ngaphansi kamasipala umvoti ngenhloso yokuzokwethula ngokusemthethweni uhlelo lwezindlu. uNtuthuko Mahlaba uthi kulindeleke ukuba bakhe izindlu ezilinganiselwa ku2753 kuleli ward. Lana besifikile size emphakathini wethu la eMkungundlovana ukuzoletha uphase 2 wezindlu. Uhlelo lethu ukuthi sakhe izindlu ezi2753. Sizakha ngegaba ezahlukene ke siqale ngophase 1 300 sawuqeda. Ziyabonakala nansi enye lapha nje ngaphezulu iyabonakala. Sesoqala uphase 2 manje kwakho umnu 300. Uphinde walandisa beziko lezindaba ze1KZNTV ukuthi ngokuthunywa iqembu leANC bazoqinisekisa ukuthi intuthuko iyafika emphakathini. Okwethu njengokuthunywa ukhongolose ukuthi sifike emphakathini yethu la esihlala khona silethe intuthuko ukuthi umuntu ukulipha iqembu asinendaba nalokho kwethu uqinisekisa ukuthi intuthuko iyafika emphakathini. Uqhube ngokuthi uyajabula ukubona ithemba leANC emphakathini kanti uthi uyathemba ukuthi umphakathi usazoqhubeka nokuvotela iqembu elibusayo. iANC has not lost trust kubantu. Abantu bayaphindela kwiANC. Njengoba ubona baphumile ngenhlanhla ubonile bekhona ababegqokene igipa ze-IFP khona abagqoke ze-IFP eze-ANC. Uyabona ukuthi abantu abaningi bayithanda iANC. Esikulindele kumphakathi noma ngeke ngikufihle ngoba ngumholi nami weANC. Siyafisa abantu bakithi bayivotele iANC ukuze intuthuko iqhubeke ngendlela efanele ngoba ayikazi ibe khona mina nami ngisuka kuyo le district. Ukuqala ukubona izindlu nogesi ngasekhaya ngakubona ngoba sekukhona iANC. Ngangakaze ngikubone ngaphambi kwalokho. Anginamahloni ngalokho. Futhi angikufihle yikho bengikusho nasemhlanganweni ukuthi ngithunywe iANC. Sithunywe iANC singafisa ukuthi mabevota bavotele iANC kodwa asizelanga ukhetho silethe izindlu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Sekuphela isikhathi ke esibalelwa kunyaka kwalimali imigaqo yaselokishini laseHammarsdale eyayicekeleke phansi ngenxa yezikhukhula KwaZulu-Natal. Amalungu omphakathi athe ukulimala kwalemigaqo kwabashiya kunezingqinamba eziningi njengoba ke kwenye ingxenye sekwande ubugebengu. Omunye umgwaqo omkhulu wahambiwa maqedeke kwashiwa kunezindunduma zezihlabathi akhambekike kuwo. Uyazibuza uyaziphendula umphakathi waseHammarsdale ngokuthi uyolungisa nini umgaqo njengoba selokhu wakhahlanyezwa izikhukhula ngonyaka owedlule. Kanti umfundi uNontando Khuzwayo uthe lo mgwaqo ovaliwe usuwandise izigebengu endaweni. Sizohlanganisa unyaka umgwaqo wethu ufile and indaba yawo ayingenelwa ithuli.
nekhansela liyazama ukuthi umgwaqo ulunge kodwa abalinakile bashaya indiva. Okunalokho umgwaqo ngale usilethela abafana abasibamba inkunzi masiya esikoleni siphuca imazi ethu namafoni ethu. Asesizwa singaphephile njoba umgwaqo ungasahambi imoto. Ukhuzwayo uthe selokhu kwagunjwa awukho omunye umnyakazo suke wenzeka. Kwafike kwaba nekhukhula mhlambe after 2 weeks noma 3 weeks bafika bezogumba la benze siphuma amanzi lawa tela. Benzela ukuthi kuphume wona amanzi bagumba baqede bashiya kanjalo. Bangabisayinaki indaba yakhona nje basekumile ukhula lapha nehlahla konke nje bangabisayinaki indaba yalapha. Kungaba ingozi einganeni ngoba ingane ziyafika ziyodlala lapha. Ziyafika ingene lapha kuloya mkoto la ezansi zifike ingene idlale khona lokho kungasilethela ingozi. Uma siya esikoleni sesiyathathela manje sihamba la sisikanje siphumele kuline sesiqonda straight kanje kanti bekuba ngcono ekuqaleni besehla kanje straight ngomgaqo ngene sesinyala lapha sesizophumela ke kuline straight. Umasipala sicela ungenelela usilungisele umgaqo wethu siyacela bandla. Siyacela. Siwumphakathi la eJustile siyacela. Ukuthi umgaqo wethu sicela bawulungise bawusukumele bandla ngoba sekuyisikhathi manje umgaqo ungalungi la. Kanti ikhansela lithe banethemba lokuthi umgwaqo uzolungiswa maduze. Imigwaqo eminingi kuze kube manje ayikakalungiseki. So currently kade kukhona icontract ebingenile ivala ama potholes lapha ku P385 but kusenendawo eziloza affecteka ngama floods ngoApril. But ke we hoping ukuthi uDepartment of Transport khona into azoyenza this days as we also need a budget ukuthi khona ibudget esikhishwe uhulumeni. So ke kunemigwaqo nalapha ko Ward 5 kunemigwaqo nje engalungisekile esinethemba lokuthi phela uTransport uzointervene ngoba kade sasi reporter njengamakhansela. But nje umgwaqo lo omkhulu lo ohambayo lo ufaka amawadi amaningi uP384 P385 umthokozi Simkhize drive. So lo mgwaqo ke sicela ukuthi uhulumeni simlindile ukuthi mhlambe maduze uzokwazi ukuthi intervene because nje abantu bayakhala and access manje eya ku Pietermaritzburg from Hammersdale usofanele uphume ngaphakathi ko Georgedale. Umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal awuzange uphendulo kwemibuzo othunyelele yona. Ezindabeni za1KZNTV ku-Ayanda Dube ngibika ngiseHammersdale. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye etolo. Amalungu omphakathi waseMelwood ku-Ward 17 ePortshepstone ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal akhala ngezindlu zomxhasa eziyingozi kubona. Bathi-ke basaba ukuthi lezi zindlu ngelinye ilanga zowela kubona. Oyilungu-ke lomphakathi uMelissa Robertson uthi inkontileko kwakufanele ukuthi bakhele udongo oluvimba amanzi uma kunezimvula ezinamandla. Yawuqala umsebenzi kodwa-ke sekuphela unyaka nohafu ungaqedelwa. Kanti-ke njalo uma kunezimvula ezinamandla amanzi angena ezindlini zabo. Umphakathi waseMelwood ePortshepstone ku-Ward 17 ukhala ngezindlu zomxhasa eziyingozi. Ilunga lomphakathi uMelissa Robertson uthi baqala ukuhlala kulezi zindlu ngonyaka ka2018 kanti zazivele zinezingqinamba. Uthi sekuphela unyaka nohafu ungaqedela umsebenzi wokufakwa kodonga oluvimba amanzi uma kunezimvula. Kanti kade babefuna usizo kodwa balitholi. Since 2018, we have been having constant problems regarding the houses. Firstly, when we moved in, we had leaking roofs. We stayed here in these houses 2 years without electricity. For exactly 2 years. We had no street lights, we had no roads done, nothing. So this struggle has been going on ever since 2018. Currently, they are busy with retraining walls. Which has been going now for a year plus, over a year that they're still busy with it. My fear personally is we get up, our houses are sitting on top of each other because it's going to end up being like a landslide at the end of the day where you'll find yourself, okay, you're right next door to the next neighbor because of the banks are falling. So your house eventually will end up falling down as well. Qhuba uthi uma kunezimvula ezinamandla amanzi ageleza ezindlini uthi abanye umakhelwane baphuma ngesamagundane ngesikhathi kunezimvula ezinamandla ugwini muva nje. Sand has been left against the walls. People's houses are flooding day in and day out. If it rains, the water's coming in the entire house. So now we have water dropping through our roofs. We have water coming through our doors and even under the foundation. It's coming in here.
Nobody is assisting us in this matter. Whenever we ask for assistance, nobody can assist us. Came over, the house was totally flooded. His daughter and his wife had to actually go, he had to leave them by her parents so they could come back and clean out the house because they couldn't sleep in the house because the water was just flooding through. The toilet systems are blocked. When you're flushing the toilet, the whole water comes up because of the sand that blocked the toilet system. Yikhanselela Ward 17 uthi naye kade ezama ukuthi kulungiswe udaba lokwakhiwa kodongo oluvimba amanzi kulezi zindlu kodwa imizamo yakhe iyaphunza. About a year and a half ago they started these walls, and we met as well recently with the contractor, the consultant, the subcontractors, because the subcontractors are not getting paid. And we discussed the issue, and we even told them to submit the invoices on a certain day and all that there. So what happened was they followed their part of it, but still they haven't been paid. And this project now for the walls have come to a stop. So I approached the municipality and I asked them what's going on, and they tell me that the contract has come to an end. Now they're trying to extend the contract to the Department of Home Affairs, Human Settlements. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Asikubingelele siphinde sikwamukele monga usanda kubukela izindaba zethu ubukeleke izindaba ze1KZNTV nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Bazohlomula ngawe Insangu eMangwaneni. Kwethulwe Olwezindlu eMAKHABELENI kanti seyinkinga yemigwaqo eHammersdale. Ibalelwa ngaphezulu kwekhulu intshe liqhamukisa ezingxenyeni ezahlukahlukene zelikaMthaniya nethola ithuba ke lokuqeqeshelwa kwezebhola likanobhutshuzwayo ngabe lige enkulukazi nehlonishwa emhlabeni iLa Liga yaseSpain. Isekela lomphathi kumnyango wezemidlalo KwaZulu-Natal uThobile Sifunda uthi ke ukubambisana kwabo neliga enkulu emhlabeni bahlose ngako ukuthuthukisa ibhola lezinyawo ezikoleni nasemphakathini nje esifundazwe. Ibalelwa kuyikhulu elilodwa namashumi amahlanu intsha ke liqhamukisa ke ifundeni ezahlukene zesifundazwe saKwaZulu-Natal ehambele inkanje zokuqeqeshwa kusezingeni eliphezulu ngabeliga enkulukazi yaseSpain iLa Liga okwenzeka eThekwini KwaZulu-Natal. Lolu hlelo lwenziwe ngokubambisana phakathi kwenhlangano esingethi ibhola lezinyawo kuleli safa umnyango wezemidlalo kulesifundazwe kanye nawo belu iligi yeLa Liga ngenhloso kwephela ukuthuthukisa ibhola lezinyawo emazingeni aphansi kakhulukazi naseyindaweni zasemakhaya kusona lesifundazwe. Siye sahlongoza ke i-partnership no-La Liga ngathi siyabazi ke uLa Liga iliga enkulu emhlabeni okuyiyona ke esiye saba nobudlelwane nayo. Sinobudlelwane ekukhuliseni ezebhola lapha kulesifundazwe saKwaZulu-Natal. Abantwana ke abakhona la basuka ezifundazweni kuma districts ahlukahlukene ba 150 esinabo njoba sikhuluma nje. Iprogram yeviki lonke. Kanti lo mnyango uphinde waqinisekisa ukuthi kuseyisiqalo nje lesi futhi unazo ke nenhlelo zokuqhubekela phambili nalolu hlelo. Yiko nje ukuthi uyabona uqala inkinga yethu mhlawumbe ukuthi besingenazo izivumelwano njengokuthi school sports besingena i-memorandum of agreement with isikole u-Department of Education, but manje sesinazo izinto ezisayiniwe esizoba nayo futhi enye futhi nomakhasi, so khona esikwazi ukwenza futhi akhona njengoba ngisho nje nisisazonimema. We have many announcements especially about ama-league, ama-junior leagues etc, so azokwazi ukuthi asisustainele lama sports, so we assure you akuyona once off. Intsha ihlonyiswe ngolwazi olunzulu kwezebhola kanobhutshuzwayo ngabaqeqeshi asebezakhela igama nasebeke badlala kumaliga ahlonishwayo emhlabeni kubala nowakuleli odabuka ke kusona isifundazwe saKwaZulu-Natal eThekwini uDelron Buckley. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuphilana kaMzimbu idelele bafokozana kaCebekhulu eThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezene nengosi yomnotho masibuya. Nina bekonjani edukele ezulwini ezinye ezidukele emafina sikubingelele siphinde sikwamukele monga usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Bazohlomula ngawe Insangu eMangwaneni. Kwethulwe Olwezindlu eMAKHABELENI kanti seyinkinga yemigwaqo eHammersdale. Ake siqalazele ingosi yezomnotho.
Irandi lakuleli u-17.84 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-22.08 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u-19.44 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,982.63 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$79.27 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Lo-ke waba ngumqeqeshi emaqembini amaningi kuleli umlungisi Professor Ngubane usephakamise kuba umdlalo wasesiswini weMamelodi Sundowns uLiseti Kapinga kumele-ke aphoqe leli qembu kuba limkhulule ukuze azokwazi ukuthola ithuba lokudlala. UNgubane-ke waqeqesha lo mdlali ngenkathi esagijima kwi-Black Leopards uveze ukuthi-ke kubukeka kuzophela ngekusasa lalo mdlali uma-ke esazoqhubeka nokuhlala kweMamelodi Sundowns. Lo mqeqeshi uphinde waphakamisa ukuthi lo mdlali abukele uzakhelele pasa oshile ku-Orlando Pirates nosegijima kwi-SuperSport United njengamanje. Ake sikubhekele isimo sezulu. Ake mbukeli kungakade sikuphathele kona namhlanje sihlangabeze futhi nakanjani ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo.